wethu, comrade president usengaphakathi kwethu. Umfowethu ngimhlonipha athi nje uma kancane si observe that silent moment. President says, "Itela abantu bangena ngaphakathi. Itela abantu bangena ngaphakathi. FIFA Khondosi sizwe FIFA. Ina Khondosi sizwe ina. Wakhana wakhana. Chichara ngomela chichara. Wathatha sima wathatha. Sima mawuya. FIFA Khondosi sizwe FIFA. FIFA ngomela FIFA. FIFA ngedetha lisa FIFA. Shit. Israel to